yakho no ayizukuba into yakho mfowethu yebo ngoba kanjani ngiyabonga ngiyaphila hey ukrevile Awuvale. Umuntu uthethela ubuzima. ukuthi ngizothi siyakwamuka la kwePapa FM sithi ngiyabonga umfoka bani umfoka Khumalo umzilikazi igama isibongo wakho manje umbulazi yebo awubododa okay kuveka ngihlala eWestville la ngifunda khona kodwa ekhaya ePortchefstroom okay qhama ngapha kweso mabani lo mamndayi nobani khona umunye futhi Mondiso khona lo munye afike eqaleni futhi nafe washiya bambini so nje ngapha nje kuyasetshenzwa yebo siyasebenza nje kakhulu Westville Poetry Nights kulungile futhi ngaphandle ukuphosa abaseke ngesimo lesikhathi cela usishayele inkondlo yakho inkondlo yami engizoyishaya ithi umyeni wakho yebo wadoda akuthi ngizwe umyeni wakho uthi ubani cela kushayela futhi wakho sengahlalela uqula amacala engawazi mihla namalanga uyeheni webakithi mina ngangithi ngizokwakha umuzi la ekhaya sengahlalela uqula amacala engawazi mihla namalanga uyeheni webakithi mina ngangithi ngizokwakha umuzi la ekhaya ngiphakamisa isandla sobunene ngithi myeni wami ngikhuluma eqiniso ngixolele aqhubeka abhakele ngingumlingisi ngizithelisile ngivika isibhakela ngijomba unyango ngilwela ukuphila engani ithemba lami uqobo seliphenduka indikimba yokulila kube kungumfazi kabani othi angabuza nje kuthiwa unenkani sengahlezi ngibese usizi ngibhinqa amagama aziswani inkosi impela umenda uthunyelwa kundani empeleni nami ngiseyintokazi ngangithi ngendele esokeni eyifihla ubuyena ngathenga ingulube isisakeni ngavuma ukushiya bomndeni kanti ngizikhunga ngentambe emqaleni namuhla umyeni wami usengijikile njengotshwala esiswini untaba kayikhonjwa indlovu kayiphikiswa la endlini mama eshane ngingumfazi zompisholo okwami kwezandla ngishadela ibhokolo la kimi liyazixovela kusho umama ezimathonsi izehlela ngamboneza ngakimi esondela wathi mntanami lesibazi kangisikhohla mhlazane ebuye edakweni yamaphepha wangishanga ebhodlela ngavuka emva kwensuku ezintathu esibhedlela ngacabanga ukumvulela icala ngacabanga ukubuyela ekhaya inkinga ngisabela abantu abami uma buye emendweni komakhelwane ngisabela igama lami kahle kahle sengiphila ngokusaba empilweni yami ikulomendo ngihleli ngokubekezela nalolu thando enganginalo ngomntana omuntu selaphela ukungqonqoza kamyeni wami eminyango hey yimi ngiyabekelwa qaphela mntanami nanguyise ngqonqoze eminyango ngicela uyomvulela sengahlalela uqula amacala engawazi mihla namalanga uyeheni webakithi mina ngangithi ngizokwakha umuzi la ekhaya kawungitshele kahle ngabe kuseyilo lothando wongithembisa lona seliphelezelwa isililo ukuhlukumezeka kwempilo ebuhleni nasebini emzimeni nasebumnandini usakhumbula mhla ufunga uthi uyongiphathisa okwezikhali zamantungwa namuhla ngikhala ngashayiwe impilo engiyiphila iphikisana nempilo ebengiyihlelile engani nginezithembiso ezenziwa ngelanga lomshado engafeziwe cha bantu abami ngixolele mdali ngiyoliqula ligcwele lomshado ngcono uphele le ndoda ayikwazi kubonga nakwamukela ngiyayiwashela ngiyayiphekela manje ngiyiphakela iyanginqaphela sengahlalela uqula amacala engawazi mihla namalanga uyeheni webakithi mina ngangithi ngizokwakha umuzi la ekhaya uthi msilikazi wemsilikazi hayi ukanila ngempela kulungile kodwa sikuthola kanjalo mnganami ngesimo nje isikhathi inamba engisebenzisayo for WhatsApp nengifonela kuyona it's 063488292 nakwi page le Facebook Westville Poetry Nights cha akisho ukuthi kuyasetshenzwa kuyasetshenzwa ngiyezwa kuba I think ngokuqala ohaya ngesintu osuka lapha so besijwayela kakhulu bevetesa hayi ngiyezwa nangesintu futhi hayi nikhona isiyabonga kakhulu futhi thina ngesimo sesikhathi 12 o'clock yes kumele sithole indaba ngicela ushiye inombolo